The views and opinions expressed in this feature are those of the guest or the listener and do not reflect the views of Gagasi FM. Nibingelela igama lami Khulekani Kambambo ngihambisana no DJ Sonic namhlanje. We are at the second annual men's conference ehostwe Gagasi FM. Can you just please celebrate that one fact? Sometimes izinto ziyaqala ungayibona zingaphumeleli liphelele nje obala. Can you just please put a round of applause for DJ Sonic, Khaya Mthethwa, Spare and Naves for putting this together for us. Ngiyacela nje sivuleni kanjalo. So we are going to have a lot of exciting conversations and exciting debates and inkulumo ezakhayo. One mandate esitholile from usuku namhlanje is that we need to allow you guys to come through. Nihleze nimuzo babundabe eradioini omunye usuku mhlambe semotweni ntambama elalele babushabalala lapha engafuni ukuzwakala endlini and all of that. But today we have an opportunity to sit down with these great people amongst us and we will have iskhathi so ukuthi sibazi ukubabuza kahle everything that we need to ask for them. Mhlambe nje uzofuna ukwazi ukuthi mase nginalo imillion babukhambule ngilenze njani. Yabona all of those things are coming up. And to help us welcome njengoba sifikile la samadoda kuyo i-second annual Gagasi FM Men's Conference, cela nishayele ihlombe i-Odex Experience HOD yethu Alex Mthiane. Ngiyabonga Sonic, sanibonani? Aw. Bengazi singise emangcwabeni kanti ukuthi kanti abantu bafile amadoda azododisana nje kanti awana umfutho. Sanibonani madoda, ngiyanibingelela. Yebo. Siyabonga. Ngiyithanda nje ukubingelela, ngiyibonge kakhulu kuma panelists ethu esisiqhenyayo ngawo ngesikhathi si identify abantu abangakwazi ukwenza ba drive lengxoxo. Umuntu nomuntu ohlele la uya qualify because besibuka amava anawo and the knowledge azokwazi ukuthi ayishare ezokwazi ukuvukuza the conversation that we are about. What is happening today is not something esiqalayo kuyenza as Gagasi FM. We did it previously when Sasi launcher and from there has been ama calls nje amaningi ukuthi ifocus iba khona kubantu aba vulnerables and you would see ukuthi even eGagasi si nanomcimbi esiwenza ngoAugust la suke si honorisha khona abantu besifazane abasuke sibaqhakambisa emkhakheni ehlukehlukene. But the question has always been amadoda ke. So kule namhlanje imbizo it was exciting that besithola even abantu besifazane who were inquiring about it ukuthi siyafisa ukuthi sizoba khona sazothi ke no amadoda alidinga ikhosombala wewodwa la izobe idodisana khona. Lokhu ke okwenzekayo kuyi celebration ye International Men's Day, but okuningi kwakho okuhlale kwenzeka on the show. Niyazi sinendoda ikhali and on top of that we have even in the feature le ebakhona on iGagasi fast lane njengoba nizobe nizwe mase kuqhubeka and still makusekhulunywa ama matters o mental health even ezomdavazo ngeke sishiye ngaphandle wena sikhuluma ngendaba yamadoda nesithunzi sawo. So ngiyafisa nje ukuthi nginikhulule ukuba khona kwakho here uvulelekile, unabafowenu that you could trust and abantu abakhona futhi la phambili uzokwazi ukuraise umbono bakudrive but kungavaleleki onakho. Kwimbizo ke esuka ifana nale ngabe seyikhohlisa masijol sophuma sibona ngasolinye but much as umile la omikhona ngembono ethile but uma ungasuvula umqondo uvulela ukuze uthi abanye bacabanga kanjani. It's your platform and futhi okuzobe kuqhamuka from ima discussions namhlanje sizokuthatha ku shape ukuthi ama programs ethu azothini going forward. Sesigcina ke nje bakwethu niyabona ukuthi sifakele ama ribbon ahambisana nalomkhankaso ukuthi amadoda nawo anelaka lawo lokuthi asekhathele ngalokho okubonakala kwenzeka. Uma ulawo wedwa you are an ambassador representing your family, representing your household, representing your clan, representing your hood, representing your colleagues and representing your friends, even istokfela or imbizo nesonto la usonta khona okuzobe kwenzekile today kwathathwa sizohamba nakho ke siyokutshala back to where we come from. Siyabonga for the support and we're looking forward to it. Izoba robust and ayikho censorship. Sizokhululeka nje sikhulume kuze kufike ekugcineni. Siyabonga. I think kubalekile abantu banikaza ama flowers abo besaphila. Ngithanda ukunika ama flowers to Alex Mthiane nayo Dr. Shabalala. I think kwi sex indaba sonke la siya relate uyangihleka umfundisi
uma sihamba emotweni mhlawumbe siphethe omanakazi sike sikhuphula ivolume kakhulu kube yibona abasikhulumelayo ngoba anzima lama topic avotha lapha. So siyabonga madoda. Cela sibashayele ihlombe. So to give us a brief overview, ukuthi why did Gagasi FM decide ukuthi sihlanganise lo mcimbi and what is the purpose of the day? Sizocela ubhuti omdala umkhulu ayibo ikhehla ayibo Felix Hlophe eze ngaphambili ngaqasa imshali izandla. Ngibonge kakhulu Makeza bandla likaMthona kaNdaba ngiyakhuleka ba madodemizi sanibonani khulena kumphathi wami nduna sanibonani ma panelists sanibonani mfundisi uSmele dokotela siyabonga Makeza bathandeka ngitshela ukuthi ke ngihlale phansi mase ngikhuluma nebandla ngoba umfowethu lo othwebelayo uthe ufisa ngibe inside the frame with the rest of the panelists so ingakho ngizohlala phansi kepha ngihlala ngesikhulu izotha nangenhlonipho ngikhuluma nani bakwethu iGagasi FM li decide ukuthi sihlangane la ePlanti njengamadoda kuzodingida indaba zasePlanti indaba ezithinta amadoda. We also owe it to ourselves ukuthi lezi zinto lezi kuthiwa singakhali amadoda awakhali lezi zinto kuthiwa indoda ifela ngaphakathi ayifanele indoda ekhuluma kakhulu lamahlazo esibhekene nawo esaba nokukhuluma ngawo ngoba sisaba indlela abazosifuhlama sobuwa ngehlo lenjumbane khona ke la esiphelele kuthiwa injobo enhle ithungelwe bandla la sihleli khona ebandla singamadoda la akekho nehlazo ihlazo lakho ihlazo lami inkinga obhekene nayo inkinga esengangabhekana nayo inkinga obhekene nayo inkinga mhlawumbe untodana wami angaphinda abhekene nayo futhi ngomuso kepha masihlela la siyixoxa sizokwazi ukuthi ke sibonisane sibambisane sidakulisane sifukulane siphinde sisingathane futhi kunenkinga la esibhekene nazo inkinga zokhalo engicabanga isikhathi esiningi udokotela ke no Sikhangani bayajwayele ukudila nazo inkinga zo men's clinic. We don't talk about those things. Others are induced by other things esokhuluma ngazo la uthi enye inducedwa ama finances akho ekhaya ngeke ngabalula nje emsakazweni ekseni kulo isikhathi sinamazinyana akhala endle uthethe unezinyane nje lakho lekhala endle kuyaphakwa ntambama ekhaya unkosikazi usihlanisa ukudla kwakho la uyadla akungeni ukudla kodwa kwenziwe kahle ukudla ngendle ukuthi wena owazi ukuthi kunezinyane lakho elikhala endle osabayo kulibeka la ekhaya kwenziwa kanjani isibene sinjengaleso indaba zamafa uma kwenzeka uNkulunkulu ekusondeza kwabadala laba basele benze njani na ikakhulukazi laba mhlamba bathatha abekho la efindweni lelo osulukhandile nalo hleli naye emsebenzini unencindezi ekhaya unencindezi kwesinye isikhathi uthola ukuthi kwayena lo muntu ozwana naye akakuzwa unenkani uyaphendula unelaka unjani akazwani nabanye abantu osuke nanza nabo ingane ngaphambilini ingane azibazi odadewabo nabafowabo alinabo ubudlelwane no-aunt babo njalo ekhaya kukhulunyiswana akusabhekwana omakhelwane ziningi lesibhekene nazo the pressure sometimes it's not a toxic environment esukubhekene nayo emsebenzini sometimes it's a high pressure environment esukubhekene nayo edinga ukuthi ube a high performer at any given time you don't ever get a chance to rest you always stressed ugcina usukwazi ungasakwazi ukulala ebusuku njalo lezo zinto lezo kufanele sikhulume la madoda zis affecta kanjani mhlambe nje ufana noHlophe mina singisakaze isithembu phambi kwenu ku-television madoda I joke about it because I'm a joker mina ngeke ngithathe ijoke kubantu ukuthi lihlale kumina moya emsebenzini ekseni ufike uproductive ufike in a happy mood in a productive mood so for the 3 hours I take all your burdens ngiwabeke kumina ukuze ufike la oncela khona impilo usesimene esikahle akuchaza ukuthi nama nginazi inkinga ngeke ngihlekise ngazi ngoba ngumhlekisi ngijwayele kepha ukuhlanganisa abantu besimame amabili abaqhamuka emakhaya angafani imfundiso engafani and also from different backgrounds ufisa ubahlanganisa ngokufisa ukwakha ikhaya elikhulu mhlawumbe lizoba namanqulu ahlukene kepha aqaphwe yinina lakho obeleke nesibeletho sasemakubo ubahlanganisa babo odade akuyona into elula leyo iba ingcindezi uphinde ubhekana nezinye ingcindezi ngaleyo ndlela ke isithangamo esifana njengalesi sithi ake siphunywe sigonyuluke sicela ubuhlakani bakho noma lo wabuzwa khona sizwe sikubekelela ngaphambili abantu ukholo lithini ukholo isintu sithini isinto and umthetho uthini umthetho and also sibeke ukuthi
Okay, medically ke where are you standing ngalezi imbizo idlayo nalezi ngcabo nenhlango oyishayayo nalento ezamakinate efaka kongengazo Alex angikaze ngiyibone mina siqu samsiqu ngezwe khona ibuhlalo obushuthe kwa lapha ndawana mina vele yami ngathi ngashusa ngaphathatha ngabili engakwazi ukubushuthela ngenxa yobufisha kepha ke siyabonga abafowethu kusikumela phambili lento kubalekile sifaka ama ribbon uchazile umphathi omkhulu ukuthi nathi siyazibandakanya nesililo sabesimame kuzobe khona ke iG20 la the world leaders nalabo ababathumele bazobe bekhona la kuzodingidwa indaba ezithinta ukuphila komhlaba lesi sililo sebesihambisa ngoba bayazi ukuthi umhlaba wonke uzobe ubheke ngala base bekhetha ukuthi bakhethe lelo langa la wonke amehlo omhlaba ebheke khona nathi ke simsakazi kaGasi FM nathi singamadoda emisi sazibandakanya nalesililo sesihlaba esibheke nabantu besifazane sokubulawa so ngaleyo ndlela ke ingakho sifakela ama ribbon lawa sesibone ke nomama bephumele kuma high team abuye baphethe ama goodie bag uthe umthiyane uzofaka isandla sikudla imvilaphi atomule lapha ya nathi akwazi ukuthi ayosithengela kama goodie bags so now we have something to show masifike ekhaya ukuthi cha impela besihlela ebuhlanti sizodinga indaba zasisibayeni nginibonge bandle lithandekayo kaMjona kaNdaba uNkulunkulu anisingathe ngasonke isikhathi anifukamela niphephise ezitheni nasefweni animise njalo aphephise imisebenzi yenu amakhaya ena niphu ubuhlakana niphu ukunotha niphile phakade bofu wakithi siyabonga Sibonga kakhulu kuFelix Hlophe kodwa ugcine ngasitshenanga ukuthi ke siqhubeke nisibathathe noma siyeke hayi sekulungile baba uNkulunkulu ugcine muhle lapho ubuphondo sekuneguyela imphelele thulande bese niyabukela amadoda ubona ubuhle besithembu Ay siyamhalalisela uHlophe asazi noma sizokhula sithi 3-4 noma So we are going to proceed with our program. One of the things elimaza abantu besilisa kakhulu kunalesi sisho sonke sakhula ngaso and I'm sure mhlawumbe oyedwa noma ababili bethu bake basisho kwabanye kwabantwana esibakhulisayo sithi indoda ayikhali ungakhali indoda enjani ekhalayo. This has exacerbated noma yandise i-mental health ngendlela eyisimanga. Umuntu angafunda ukukhuluma, angafunda ukubhodla, angafunda ukuba nendawo ezoba i-outlet yakhe. Akusithina sonke sikwazi ukukhipha stress sethe indaweni ezihlukahlukene abanye abantu bayajima abanye abantu benza ama activities ahlukahlukene badlala ibhola bagijima so forth and so forth but ingcindezi eba khona ngaphakathi kumuntu wesilisa enganayo omunye umuntu wesilisa omezothi uyakhuluma naye we have a tendency embi babundabe eyayi ithi umuntu wesilisa mekhuluma nomunye ethi exemfethu I feel ngine anxiety avele amlabelishe ngamagama athi how yini manje lento oyishoyo wawusuba ilokhu manje wawusuba umuntu wesifazane kwenzakalani amdicilele phansi omunye umfowabo ethi uyakhuluma naye. I want to bring you babundabe onto this conversation and ask you this simple question. In your view, having worked with abantu besilisa for such a long time, do you think abantu besilisa in general are handling the issue of mental health kahle? Where do we need to start? No, we experience over the years that have worked in Abantu besilisa njengoba nibheka kule nsuku all over the province ngidila ne-mental health. I think we are worse. Into eyenza ukuthi mental health ibe worse utshwala, to tell the truth, because amadoda athe suka aye-accessa into yokudaka imizwa kwase kuthi kubafana basebancane bengemva kobaba la kwaba iyobisi. Now iyobisi sitholakala kalula, so uma unesizwe esidakiwe nesizwe esindikindiki ngenxa yeyobisi shuthi every day abantu bapostpone ubuhlungu benhliziyo kodwa egcineni bahlangana nabo either ngokuzibulala noma ngethuna uqobo lwayo. Khona into engiyengisho ngithi mina umzimba wakhe evungichaza ngoba une-register yonke into ebuhlungu eyenzeka empilweni yami qhawe yakho imzimba uyayiregister ngolunye usuku leyo nto iyovela isivela as a disease. Uma asubheke kahle
90% of disease are generated by how you feel about yourself and the experiences that you accumulated over the years, specifically trauma-related events. Khona dokotela isisho sami ngiye ngasiqambayo abantu abaningi basaba bathi ngathi sihash mangithi mina ama-families ethu ama-crime scenes. Honest ngempela ama-families ethu ama-crime scenes ukuthi ngeke uzobona ama-cordon abovu njengasemaphoyiseni ngoba u-72% of all the trauma is generated ekhaya. Ukungathandwa abazali ukutholaphi ekhaya, ukuphikwa ekhaya, ukuhlukumezeka usesiswini sikama wakho laqala khona i-trauma kephi i-utero trauma ekhaya. By the time ufika waliwa intombi yakho ikufebele yenze enye into vele uhamba nje uthole ini i-trauma yakini nawe umuntu esifazane senza isimo sokuthi ahlukane nawe kanti usakotela enhlizweni uzama ukuphela bese kuba worse situation. So uma usubheka thina madoda manje uqedela impendulo u-77% according to literature wendlela esiresponda ngayo ebuhlungwini yiloko esithi phecelezi trauma response. Yeah, abantu besifazane bayakwazi ukudaka ubuhlungu baye esontweni badla ukudla thina utshwala kodwa nabo ke sebesijoinile etshwaleni. Yeah. Yo, kwazi kanzima. I think every Tuesday sijwayele ukuba nendoda ekhaya on Gagasi FM. So ehleli nayo babnabe thina sesithi indoda iyakhala ke lapha and those are the platforms. Mhlawumbe babnabe with your line of work and your experience, do you think us as black men do we easily address lama mental health issues or mhlawumbe sisastrugglisha ezindle emnyama? I found something very disturbing. The bulk of men abafika kumina berifeywe ku-counseling is either urifeywe imanager emsebenzini urifeywe udade wabo othi sengikhathele ubhuti and umtshele babumyeza ukuthi bengaqhubeki ne-counseling kuphela phakathi kwami naye okwesinye isikhathi uncengo umndeni usukuhlanganyela uncengo unkosikazi but amadoda khona afika ngicasule ngayo kubantu ikhehlo kalihlaba ngempama athi umuntu angazi ukuthi unkosikazi wami ukuthole kanjani ngoba kusho ukuthi manje usephumile egcekeni wazokhuluma indaba zethu usho lo muntu uyafa une diabetes mhlawumbe usene early onset epiprostrate ngala uloke ekhwehlela unga-understand akhohlele ngathi ikhokhokho lesishimiyana uyabona nje lo muntu ukuthi is a dead man walking kodwa usenenkani akafuni uku-accessa i-counseling. That's the biggest frustration that I normally get. Akhona nkosi amama ancane cha babumyeza ngize mina nje angithunywa ngomuntu ngiyonakala emuva ngiyonakala. But there is something else babumhlongo that I'm going to raise. Eve ngiyithanda lento engayishumayela almost 11 years ago isiyenzeka where abefundisi bathi babumyeza khona insizwe ngiza nazo ziyangihlupha ngithi noma ngimi ngikhipha inkonzo ibhajwe kuzona kizobaletha kwena. Now we are now having a new brand of pastors who understand the concept of mental health. Bayamuva kule gospel ebulala abantu ukuthi ginqela kuJesu. UJesu akasho ukuthi asiginqela itrauma yethu nenkinga zethu. Wathi uma ungcanywa thwala ini isiphambano sakho ungilandela. Asho ukuthi shiya konke, shiya ungakhokhela ibhondi, ushiya ukuhamba uzala ingane uyishiya ngizokusothela. No, so those things are not sorted by him. Asothwa wena ukuthi uthathe responsibility. And we'll get into that later on. How does a man deal with the consequences? Because kwesinye isikhathi mawuphila impilo uyaphila. Udlula life udle every weekend ula wise man. Ama consequences akulandele. Papa mase kufoto sokuthi ngifuna ukuqoqa ke manje. Ngiwathatha kanjani lama consequences ami ngiwabekela. There's a narrative babundabe sesiqoqa ethi omunye mhlasimbe ubona lezi zinto azenzayo ngoba eyibone komunye mhlasimbe kwakubaba wakhe. This for him defined strength, this for him defined masculinity. Do we need to redefine it perhaps these days, and how do we begin? What do we define it as? Masculinity and strength somuntu wesilisa. Ayikho into divine njenge African masculinity because it has got cultural progressive stage. Ihambisana ne consultation injobo enhle ithungelwe bandla. Ngicela ukubuza umbuzo wodwa labafowethu. Obala kuthina mangasa abamba unkosikazi wakhe indoda iphezulu imshikisha ongahamba othatha ummesa amgwaza babulale bobabili. Phamisana izandla nje.
Awubawuthu kuphela. Siyashutha bamntabe. Oh ngabulala. Okay mpamdabe. Hlapha isibhamu, olanda isibhamu. Zandi izandla. Ngizama ukuchaza ke khona ukuthi that's a sign of weakness. Kusho yeah, that's a sign of weakness. Ngoba kusho ukuthi kungenzeka ukuthi ukuthanda kwakho unkosikazi was not based on connection. Ubu expect ukuthi if a mistake happens in this relationship you'll punish. Kanti umuntu othanda awupanish uyasuka la kuzochitheka igazi. Uyohlala wedwa emlilweni. Ushe wedwa emlilweni ushe uthi umusubona. That's a trauma response. Kufanele wenze njani Ndabe? Uyafica unkosikazi wakho kwakho embedeni wakho. I-outfit wakho. Wenza njani? Indoda engango Felix ihamba naye. Uhambe ngamahlaya. Uyiqhoqhobele amahlombe. Buka ubusuku uthi go through psychogenic shock. Ubusuvala kahle futhi ngoba ngomsindo uthatha imoto yakho uphuma uhambe. Uthathe ushaye noma 50 kilometers. Ufika lapha emthunzini ehlathini ungena upaka ulale nje. Uzovuka usungcono. Kuzolaleka kodwa babdabe. Abiyehla ngempela. No aftershock ibuzokwehla. Yeah, immediately aftershock. Okay, guys, kancane quickly. Ngenxa isikhathi aftershock intensifies into your brain. The neuropeptides they become highly activated. Akuforsa into a temporary sleep. Uthi ukulala kancane. Hayi uvuka usungcono. Ila amadoda ayathi mesengwa interview athi yazi ngavene ngathi mina naye uvene waphela ke lo mshado. Uqedo yena ayikho into engizoyenza. Bese uya decide ukuthi uzotshela abani. Uzotshela abantu bakini noma uzodila naye. Ngoba uzogijima uyotshela abantu bakini kanti usazomxolela. Yeah, so we walk of shame ke leyo. Kanti kufanele uchoose lapho ukuthi ngizotshela abani okokuqala. But before sikudedele bamdabe, is cheating a forgivable sin? Umubheka u85% amadoda amnyama eSouth Africa including Indians and white who are cheaters by nature. How many? You see kukhona i-promiscuity ukuhamba ubhabhabala indoda lokunuka lokho udoti nje leyo promiscuity bese bakhona infidelity umuntu okuthandayo ukuphila kahle no net desire for a healthy marriage kodwa inhliziyo ingaphandle bese kuba i-cheating which is arrogant poor value system ukungabi na discipline nokuthi awukhulanga ekhaya eline order. Uma usubheka imajority eqhamuka lapho from absent fatherhood. So imajority of these young men who were not parented, who were raised by families where parents were not involved kodwa bekhona, they like to cheat ngoba usuka ngekho umuntu ukuguide ama values akhe. Ake baphakamise labantu who have never cheated like you. People who have never cheated. Mfundisi wami. Again, Paramis, even honest. Again, Paramis, a man who has never cheated. So, in conclusion, Sonic, I made a video. Gang invite Castle Stout. Gati mina abeko abantu aba cheater like decent guys. Yabona abantu aba decent. Othi mekhuluma nibangumsinda nibuye kanje esontweni esemhlanganweni. Ubaba ogqoka kahle nuka kahle. Those are worst cheaters. Ngani na, they use decency, social undertaking and image emprotectayo. Ubaba ongasabi ukumisa imoto adiscipline umfana ogangayo emgaqweni. But itshela ukuthi somewhere push up scene ushela nosine wakhe. Well, I want us to But open... in conclusion, sure. I normally say cheating is not a reason for divorce or separation or killing each other. Cheating is not a reason for divorce, separation or unaliving or killing each other. So uyaqinisekisa ubaba Ndabe ayikho relationship awukho umshado kumele ufe ayikho ingane kumele ifa akho umuntu okumele afe because of cheating. Siyavuma? Ubani uthi cha manje? Hayi kanjani manje? Should laba abathe bazophatha imese nezibhamu phansi madoda. Phansi bafowethu we can't destroy imshado nabafana bethu asebezela ingane because of cheating. Sihlela noba bomhlongo nomshengu we are building a black nation so that izoba ne image ehloniphekile. So sizofika nokuthi bomlahle ya cheater mlahle.
ngeke sifike ndawo bafowethu sizoba nezingane ezingehlanu ingondliwe if siqhubeka nalo mqondo obandayo. Let's heal our young men. Kuchithiwe sincenge amantombazane ukuthi ababekezelele up until kuze kube khona healing umfana afunde ukuba honest, faithful and responsible. Thank you so much, Siyabonga kakhulu Baba Undabe. We are going to move into the conversation. Sicele ubaba Ushabalala, who is our sex expert at the station. He comes through every single Thursday. Kusasa nje ntambama uvula ngo7 ntambama uzobe khona ezokuchazela kabantu ukuthi siphi style sokunikeza amawele yabona yonke leyo nto and all of that. So mfundisi wami into engithanda ngodokotela. Sure. Uhleze hamba nowakwakhe. Hayi akasali. Abahlukani. Akasali. I definitely love that. Mangaka amakhosikazi Shabalala. Hayi iyodwa baba. Okwamanje. Hayi futhi izohlezi iyodwa. Okwamanje. Izohlezi iyodwa. Okay. Baba Shabalala, we are living in a hyper-sexualized world. We are living in a world that has sex being put onto billboards, TV screens, cell phones, everywhere you look and everywhere you listen. What is your definition of healthy masculinity and intimacy in today's world as we live sakimdeni? Because I think this hypersexuality somehow, we might even come in later on, it aids somewhere. I need to be hypersexual as a man. What is it from your perspective, Dr.? Ngisacela uqale ngibingelele wonke umuntu. DJ Sonic isiqubule yazi sithini? Sithini baba? Sithi madoda. Madoda. Bona kumele bathi indoda. Okay. Akithi sikhuluma nabadoda. Okay. So sithi madoda. Ngicela ukukhombisa bafu, ngicela ukukhombisa. Ngicela sisho kanjalo before siqale. So ngizothi madoda nithi indoda. Madoda. Doda. Madoda. Doda. Madoda. Doda. Nakho. Sawubona dokotela. Ngisacela before ngikuphendule mfundisi. Ngisacela ukusho something about lo kade kusho Baba Undabe. Yazi bafowethu njoba sihlezi sonke sila. Ubaba Undabe udefine ama personality awu 3 in one go. In one go. Udefine narcissistic personality traits, what definer psychopathic personality traits, waphinde futhi wa definer Machiavellianism. Nazi izinto ayidefinile Ubaba Undabe kuko konke lokade kusho in terms of ukuthi umuntu wesilisa uyake a responde kanjani towards ama situations, umuntu wesilisa usuke elidelwa yini la afika khona athathe isinqumo. But one Baba Undabe into engivamise ukisho mhlawumbe uzovumelana nami. Ayikho indoda engathatha isinqumo icasukile. Ayikho. Akwazi ukwenzeka. Because if ucasukile as a man, you are not sober minded. You are definitely not sober minded. Uze ube ne impulsivity. You act on emotions. Because Tina, we are not emotional beings. We are technical beings. So if ama emotions ekhlula, you have to be able to find ama coping mechanisms. Find ama coping mechanisms because anger kumuntu wesilisa iyona ikakhulukazi isikhathi esiningi more than 80% of the time iyona emenze agcine egqoke uorange. Anger, just anger. Abantu abaningi ababulala abantu besifazane ababulala intombi zabo baby mama amakhosikazi, it's because they cannot manage their anger. Under mental health we have a very important section ibizwa nge-anger management. And you can only get that through counseling, through therapy. Useshilo Baba Undabe. And asithanda ukukhuluma because if ubuka vele indlela esikhuliswe ngakhona kuthiwa indoda ayikhali ifela ngaphakathi. But ngiyangimangale ngoba isisho usakhula sithini ingane engakhali ifele embelekweni. Uyingane ngoba wazalwa. Noma usuyindoda uyingane. Umuntu ufunda zafe. Now ake ngingeneke baba kuloko ngibuza kwana. Now masculinity kuthina as abantu besilisa iphathelene with in terms of biology
ne-hormone eyi-1, and that hormone ibizwa nge-testosterone. Iyona hormone leyo that governs us as abantu besilisa. It governs ukuthi ngiyindaba nginentshebe, yindaba nginebhesi, yindaba nginama-features angafani nomuntu wesifazane, yindaba ngingenawo amabele, yindaba ngingenaso isibeletho. It's called testosterone. And if ubuka veleke, when it comes to definition of masculinity, it's unfortunate ukuthi it defined in terms of modern feminism. Akekho really umuntu osasukumele imasculinity. Ayikho into wrong ngokuba umuntu wesilisa. Uyena umuntu wesilisa, uzalwe umuntu wesilisa. If you feel comfortable in your skin ngokuba umuntu wesilisa, yiba umuntu wesilisa. I-society isifaka ingcindezi enkulu mfundisi. Lento ekuthiwa i-toxic masculinity, it doesn't exist. It was created. African cosmology. It was created, Babu Ndabeni. Ayikho. I mean, even the concepts of cheating. Who can say umuntu wesilisa uyacheata? Umuntu wesilisa uyathandwa. Uyathandwa umuntu wesilisa akacheat. I-cheating only applies mawusushadile. Nakhona yafika nabelungu indaba ye-cheating. Njengoba nenkomo eziwu-11 zafika nabelungu. Emandulo zaziwu-6. Yeah. Zaziwu-6 emandulo inkomo. Now seziwu-11 ngenxa yomuntu owumlungu. So njengoba sihlangene sibumbene la sibamnyama siyamadoda sikanje. Asifundeni ukusukumela ubudoda bethu. Asifundeni. If sizokwazi ukusukumela ubudoda bethu, we will never get intimidated by a woman who's independent. We will never, because we suffer that. We suffer intimidation by women who are independent. Niyabesaba. Abantu besifazane niyabesaba ngempela. Abantu besifazane nowadays useyakwazi ukutshena ukuthi umuzi wami lo phuma uphele la. Owakhe nje. Uyithengele yena uzakhele yena. So independency kumele sicabange ngenye indlela thina as abantu besilisa, because vele thina as abantu besilisa, according to masculinity, we have always applied independency. Ngoba majority of us who are here have absent father figures. Asinayo into ekuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Nayo into esiyilekhayo. So masculinity, you have to literally understand it in a manner yokuthi if uphuma uya laphana emhlabeni, wena we understand kanjani and how do you apply yourself as a man towards abanye abantu. There are people who wake up and choose ukuthi I no longer want to be a man. If you will remain a man when you're yourself, how do you now handle yourself and approach abantu abanama choices ahlukile kunawe? How do you get to understand them? So iqala lapha indaba ye-masculinity. You must internalize it, understand who you are, and find a purpose as a man. Ngoba awukwazi ukuvukela mahala njengendoda. You must wake up with a purpose engqondweni. Iyona into esiphushayo thina leyo as amadoda. Stop making women your purpose. Stop. Ngicela ukuma lapho ngemasculinity, ngisacela uqhubeke Ngicela nembuzo. ukuntshontsha isikhathi ngoba usungithunukile. Okushiwo udokotela uqinisile asinayo into ekuthiwa imasculinity kwi-African cosmology. Ubaba wayethi mezela ingane kufakweni eminyango umhlanga and every evidence of life. So wayathuzela iqhawe. So kuthe ngo-1962 a woman Ellen Knight White, Ellen Knight, waqhamuka ne-concept of degenerizing men. Ngoba kwakubuya amadoda eVietnam abuya bulala adla ama-drugs ecekela phansi. So a decision was made by Henry Kissinger ukuthi i-generation ezozalwe amadoda izoba nenkinga, izoba netrauma. So the best thing is to degenderize men. Kwaseqhamuka into ekuthiwa toxic masculinity. Asinayo thina. Nokushintsha amadoda to gravitate towards soft masculinity ukuthi ufane namantombazane. Then in 1972 kwaseqhamuka i-term ekuthiwa i-metrosexual. I-metrosexual indoda eyintekentekana engenamthetho edonsa umfazi ngekhala engakwazi ukuphendula uma indokoza. Unfortunately, amadoda amaningi ayi-adopt into bengafuni ukuthatha i-responsibility bengifuna ukuma lapho. Yeah. Kushubile ngendlela eyisimanga. You can see ukuthi there's been an elaborate approach
kuyaliwa khona lokuliwa naye kuliwa nabantu besilisa. Yes. Babashabalala khona ongafikanga kuyona. I want to get in leli side elithi ke intimacy kumuntu wesifazane siyayazi ufuna ama flowers chocolate yini nani kumuntu wesilisa what does intimacy look like? Okay. Yazi nakhona futhi indaba yokuthi siyathanda ukuyihlukanisa siyabantu. Ibuye ibe hindrance. Sonke sinemizwa madoda. Ayikho indoda engenamizwa. Ayikho indoda engenamizwa la. Ayikho. Never mind ama problems, but sonke sinemizwa. So intimacy, you have to understand it according to ukuthi when we look at is sexual health siqala kuphi kahle kahle ngoba ungasho ukuthi we understand intimacy but you don't understand reciprocation. So ilula lento asihlukanisa indaba yocansi ihlukene kawu4 nizwa from me. Number 1 is foreplay. So foreplay ayiqala ekamereni madoda. Foreplay iqala even nisase restaurant. Umuntu wesifazane is an emotional being. Tina we are technical beings. So kumele accommodate umuntu wesifazane. Intimacy ithina kumele siyiportray towards abantu besifazane. Abanye abantu besifazane badinga validation. Bese kuba khona umuntu wesilisa ethi hayi mina ngeke angimqabuli umuntu wesifazane. Angimbambi mina ngesandla umuntu wesifazane. Uyababona kodwa abanye abantu besifazane bahamba nabantu babo babambene ngezandla. Ushola ukuthi angeke ayifune leyo nto. So ukuzama ukubalekela uthando as umuntu wesilisa ikona okubula intimacy yomuntu wesilisa. Uthando is a natural thing. Sidalelwe ukuthi sithande umuntu wesifazane. So intimacy kuthina is natural. Iqala even kwi smile. Angeke endlini wena ngoba nakho inhloko yomuzi kushaywa umthetho ngawe kukhala isicathulo sakho uma ngena wena kuhlekwa usengenile ubaba uyabaleka unkosikazi mawungena wena uyazi ukuthi uzothetha uzovunguzela. So intimacy it also comes with ukuthi if uyongena endlini are you at peace ngoba lo muntu oyongena kuyena kumele abe yipeace yakho for you to be fully yourself. Kumele uthi mawungena endlini uthuleke umthwale emahlombe. Khona uzokwazi ukudamba udambise nengqondo udambise nemicabango le erashayo kumuntu wesilisa. Ukwazi ukuba uwena ngaphakathi ekhaya ube indoda yomuzi. Njengoba ngihlale ngisho kubantu besifazane iindependence iyabahlula and nayo futhi into esilwisayo ngeintimacy. Abantu besifazane uma sebe independent bafuna ukufika ekhaya baphinde babe independent. Kanti umuntu wesifazane kumele akushiyele ngaphandle ukuba yini lapha emsebenzini kumele akushiye ngaphandle mayezongena endlini. Ungene sezoba unkosikazi ungene sezoba umfazi. But uzoba unkosikazi kumyeni wakhe. Angeke abe unkosikazi komunye umuntu. Uzoba unkosikazi kumyeni wakhe. So intimacy iya ngokuthi umphatha kanjani umuntu wesifazane umnakekela kanjani umuntu wesifazane. Idingo zakhe yena as umuntu wesifazane never mind imali. Wena uyakhona yini ukuyisatisfy ngobuwena ngoba there is the difference between masculinity and femininity. There is the difference. And I think umbuzo balekile dokotela since we intimacy iyakhothwa inlento. Sinane temu kuthiwa icannalingus ngokwe sexual health. So yes, kukhona abantu ababizwa ngekhothane. Kukhona abantu abazothi hey mina ngeke ngishisa impepho mina. Bazothi abantu abadala manje lapha emsamo. Iyaflathelwa amakhehla. Iyakhothwa Sonic, iyakhothwa. Ikakhulukazi makuzoba unkosikazi wakho uyamthemba nawe ngokwakho futhi uthembakele awucaphuni izifo ngaphandle uyibuyisela ngaphakathi ngoba nayo futhi into esilimaza kakhulu siphuma siye ngaphandle sicaphuna izinto siyibuyise ekhaya bese sikhohle ukuthi ukuya lapha nezansi it has to do with hygiene, it has to do with health yakhe untomzodwa, it has to do with ukuthi umuntu wesifazane yena uyinikela kangakanani kubanye abantu kunawe ngoba kuyinikeleni kwakhe angeni wena kuphela lapha. So into engeke ngisuggest ukuthi mawukuthi uyafuna ngempela ukukhotha then nakekela health ngokuthi ujwayele umtholampilo umjwayele uDr. Shabalala
ngoba ushabalala uzofika check wena a check nalo muntu ofuna ukumkhotha aqinisekise ukuthi azikho izifo then ke usu free usungandiza uvula amaphiko. And having these conversations dokotela alapha nengqondo because most of us sihlale ngaphansi kwehlahla sikhulume nabafowethu noma sikhuluma sibaningi ama solutions ethu imbiza mina ngeke ngize ngomuntu wesifazane ngeke ngenze lutho but where do you start uma usubona ukuthi unenkinga mhlambe ngokweminyaka alisavukisisi kahle and usuyedoubt nawe performance yakho kodwa umama kusafanele umsatisfy kusafanele wehle icourt where do you start ukulapheka engqondweni to be that person that you need to be emzini wakho? Okay, ngizoqala ngeminyaka Sonic iyona ebalekile. Ngizocela nibambe iminyaka ewu2 ni amadoda umnyaka ka40 nomnyaka ka55. So once wathi usuna 40 years kuyaphezulu then kuba khona izinto kumele uqale ube nokushintsha ukuyicabanga. Now into ekuthiwa prostate gland ithina kuphela esinayo ezabantu besilisa iqala ukusihlupha from the age of 40 kuyaphezulu. So that is directly related with the sexual health. So if you don't know your status se prostate una 40 kuyaphezulu then wrong njengamanje mawuhlela ngizokubona mawuthi ufuna ukuza kimi ngaphandle ngikunika inamba yami uze kumina si check prostate. So number 1 lo unyaka ka40 umnyaka ka55 wona uphathelene nama lifestyle conditions ama lifestyle diseases. So wona uphathelene noshukela uphathelene high uphathelene namafutha. If ukhumbula babundabe kudala kwakuthiwa lezi zifo engikhuluma ngazo ezogogo izifo zezalukazi kanti no thina lezi zifo ezabantu besilisa this affecta early this affecta at the age of 55 ikaphezulu abantu besifazane ziba affecta at the age of 65 ikaphezulu. So there's a huge 10-year gap in between umuntu wesilisa nomuntu wesifazane and lezi zifo lezi mawuke wayithola nazo futhi zidambisa imizwa zilimaza igazi zilimaza imthambo. Induku isebenza ngezinto ezu2 isebenza ngegazi isebenze ngemizwa. Igazi lithwalwa imthambo imizwa inakekelwa ingqondo iphinde inakekelwe ispinal cord okuyiyona into ehlanganisa ingqondo nomzimba. So if ukuthi awuzukuba healthy like you are supposed to be then kuzoqala affecteke even inkonzo sekamereni ngoba lezi zinto mazenzeka liyashuba igazi. Now ake ngenza umzekelo wokugcina khona bezoyi understand lento engikhuluma ngayo. If Sonic izothatha amapipe amabili faka umdokwe ngala ufaka amanzi ngala iliphi ipipe eliflow kahle elamanzi yeah. So if kuukuthi usunazo-ke lezi zifo sezinomthelela kuwena empilweni yakho then igazi lakho liyashuba alibe lisaflowa kahle. There's something we call laminar flow. Laminar flow ile yamanzi. If selishubile kuba ne-turbulent flow. Turbulent flow ukuthi igazi lingahambi kahle emthanjeni lishube lingagijimi bese leyo nto yenza ukuthi imthambo ilimale yenza ukuthi igazi licindezeleke. There's a process called atherosclerosis. Leyo nto leyo izokwenza ukuthi imthambo yakhe igcine ivalekile. Kunabantu abathi mayefika umama adlale ngawe uphele u15 minutes ayivukile induku 4 hours later isiyavuka kasekhe eduze kwakho. Usukhokhile ubukile Sonic ukunakekela umzimba wakho. And I think earlier on ubamndabe khona ipoint athinta kuyona ukuthi in most cases uma sekuyi session nabantu besilisa uthola ukuthi umuntu esifazane yena o recommend undabe athi hey ukaze ukutholephi when it comes to kwezomdavazo where do we start ngoba I'm sure abethu sebezoyikhotha manje when you're introducing these type of changes whether they're being introduced to you or you introducing where should you start in terms of not being misled or misunderstood? Umusuthi ngiyaqala ngiyayikhotha manje ngiqala lapho ukunderstandisa lo enginayo ukuthi hayi sengiya experimenta ke manje ngibuya ku men's conference kuthiwa senze nje. Okay, ngihlale ngistressa. Okay. Ngihlale ngistressa indaba ye-communication. Ibalekile indaba ye-communication. But i-communication i-problem because ifaka into ekuthiwa i-alignment phakathi.
So if uzoba nomuntu wesifazane noma ke if uzoba with your partner, if kukuthi anikwazi ukuhlalisana phansi nikhulumisane nibonisane nikezane itafula ukuthi uyendlala indaba yakho, then already lapho that relationship is most probably doomed to fail. Ngoba kumele kube khona iplatform yokuthi sikwazi ukukhuluma. Now ekukhulumeni into ebalekile ke wena as umuntu wesilisa uyalalela ukuze uzwe kumele ulalele. Those who listen have the ability to hear. Now awukwazi ukuzwa ungalalelanga, and abanye abantu abaningi balalelela ukuphendula. So once you lay a platform washo ukuthi mama yazi ngiphuma laphana ngiyafisa ukuthi sihlale phansi sikhulume, ngicabanga ukuthi ngiyafisa sizama ukuthi nokuthi usuwenzile wena umsebenzi wakho. Now buka ukuthi umama ureacta kanjani, uresponda kanjani. Angeke ukwazi ukufika ushaya umthetho uthi ufuna ukukhotha umama ekubeni wena ungenankomo ekubeni yena nayo inkomo. Uzokhotha ekabani inkomo? Akusiyo nje yakho. So ibalekile lento yoku-understanda ukuthi communication yendlala indlela yokuthi sakhe. Yeah. Hayi engathi sisoyela esikoleni lento hayi. Ngiyabona impela hayi. Kuzoba khona isikole sokufunda ukukhotha. Ngoba phela ngiyezwa nodokotela athi hayi noma usifaka isandla fanele usimise kanje. Yabo ngibuza uAlex evuma phezulu ukuthi ayisho bayazi bafundisana. Shuthi lento fanele siyele esikoleni manje. Soni kancane. Bengicela into critical bafowethu engizoya kubaba in terms of i-radius of mental health yabo. Udokotela ukhuluma nge-intimacy. I-intimacy ngizocela ingane learn to touch your boys. Ake ngiphinde futhi, learn to touch your boys. A father has a right to be intimate nengane yakhe yomfana. Umthintele ekhanda ngaso sonke isikhathi to regulate his nervous system. Umshukushe umgogodla i-vagus nerve. Ave i-critical yonto uma esemdala uyofunda ukuba gentle kabi nabantu besifazane, and interesting enough automatically he'll be knowing where to touch women, but ufundiswa ubani? Ubaba wakhe. Now if you don't touch your son uzoba ne-vagus nerve disorder. Yilo hlobo lwabafana ukuthi mehleli nentombazane ithi yamthinta kahle mfowethu ngikhona ngibaleki hlala lapho nami ngiteli yabo. Awaqala ngisabuka iPirates la mfowethu. Mina ngikuphatha angikuhluphi uma ubuka itende yabo nocwecwe yabo. Now that's a man who's unromantic, who lacks emotional intimacy, spiritual intimacy. Ngoba the third layer is spiritual intimacy. Ngiyithandiswa yini spiritual intimacy mhlongo? I-ability of sharing the most sensitive aspects of your life from an inner perspective for the sole purpose of expressing vulnerability. Ukuthi unkosikazi azi cha umyeni wami mesha uvalo kwenzeka nje ukuzikwazi ukumsupport. Ngoba ngoba ngiyengizwe amakhosikazi athi kisothini nomyeza akhuluma. Yakuvena ngiphulike ngale ntshebe yakhe egugile. Sokuthi kuzothini usuke secikekile uma wekhaya ngoba uzama ukungena enhlizweni when uyiblock inhliziyo. Kodwa manje musufika lapha kasinefletini wenza yonke imkuba ucwila ngedevu lapha wenza izinto ezihlasimisa umzimba nje uzukhothe nendawo kungafanele uyikhotha. Yini indaba uthi uzama ukunyusa izinga. Lastly, bafowethu, I've done a study in 1988. La ngenza khona study no Els Thompson senza study se pornography. The impact and the effect of pornography. Ay bafana baminishayile pornography. Inkhipha umoya. You see, you can't conduct yourself sexually in the inner strength if your reliance is pornographic. Ake ngisho ngesizulu lokho. Khona abantu abesilisa abavukelwa ngoba beseqala wabuka uPornhub. Kuyingozi ke lokho. Nokuthi enye into iporn ibanga idepression neanxiety how. Uyabona ukubukela enye indoda iphethe ugogolo ichitheka. Wena unomuntu osifazane khona lento ethi ay ngeke mfethu ngeke ngikwazi ukufika. Now I can tell you
despite ukuthi ubuka iporn, but i-performance yakho izoba to the lowest zero. Thank you. Hey, Babu Ndabe. Ngiyacela sibashayele izandla. We are going to go to questions and answers. We're just going to open the platform for about 5-10 minutes. Ngiyazi ukuthi mhlasimbe khona also nombuzo mhlawumbe ufuna ukubuza udokotela akayithintanga indaba yembiza ukuthi imbiza siyenze njani. Useplanile kumanje. Ngifakile kancane. Uyifakile udokotela akayiphendulanga, so we're going to allow ama questions while udokotela ngena kule yembiza ukuthi senze njani. Khona uplanile kumanje ukuthi ngizodlula lapho mzala ibeke ngiyeza. Ngifuna ntambama omhlaba. As you prepare your questions. Okay. No, embiza ilula. Ilula kakhulu yona because if you look at indaba yama herbs. Kunento ekuthiwa herbal intoxication. Herbal intoxication. But now herbal intoxication ayigcini lapho. Herbal intoxication is ukuthi usebenzise imbiza mhlambe enama herbs eqile la kumele abe khona. Now the issue is imbiza awukwazi ukuyikalela ama herbs. Wenza ngokuthi abadala, wenza ngokuthi ubonisiwe, wenza ngalokho. Ayikho into proven eshow ukuthi ukala kangaka. Now herbal intoxication iba ne problem eyi1 ngoba the very same people abavama ukusebenzisa imbiza bayaphuza. They drink utshwala bayaphuza. Now herbal intoxication ilimaza isibindi. Into yokuqala le ilimazayo into ekuthiwa hepatotoxicity. So isibindi ke leso kusho ukuthi sesilimele because of ama herbs. Now once salimala isibindi it becomes a problem ngoba isibindi kunzima ukuthi siphole. Sifana namaphaphu. Sinzima ukuthi siphole. Once salimala kwenzeka into ekuthiwa liver cirrhosis. Liver cirrhosis. Siyaqina lapha isibindi, asakwazi ukufunctiona ngendlela yakhona, asakwazi even ukukhipha inyongo. Nina ke nazi ukuthi inyongo ile eniphalazisayo, inyongo is bile. Into yokuhlakaza amafutha eswini. Ikhandwa isibindi, specifically isibindi. So herbal intoxication once yalimaza isibindi kuba nzima ukuthi siyibuyisele emumva inkinga uma seyihambe isikhathi eside, because we have acute hepatitis and we have chronic hepatitis. And acute is limited by 6 months. Anything below 6 months will be acute. If it's above 6 months, then it's chronic. So it's very difficult ukuthola umuntu ozothi ngizokunikeza mina, ngizokuhlephulela mina esibindini sami. Kulula mawukuthi izinso, nginayinibili izinso ngizokunika yodwa. Kodwa isibindi ayikunzima. So iyalapha indaba yesintu, imithi yesintu, not ukuthi siyayigxeka, but we are seeing a lot of people coming in with ama complications, especially affect isibindi. So ngiyake ngithi ke into elula lana kuyangimele sakhe baba uNdabe i-platform yokuthi sikhulumisane. They are traditional healers, they are traditionalists. We are coming from the modern and westernized medicine. I'm sure we can find a common platform. We can find a common platform. La singafundisana khona ngazi ukuthi into mayisifola outside of western medicine. I know ukuthi nginayo umuntu wesintu engathi ngicela ungibhekela lento le. Nayo umuntu wesintu azi ukuthi ukhona uDr Shabalala, ukhona uBaba uNdabe. If sekuhlulekile ngale ngizoba consulta ngithi abangibhekele ukuthi nokuthi. Hayi, enough said. So sizotetela ithuba lemibuzo mhlasimbe emibili emithathu and then we carry on with the program. Ngiyacela siqale nazi izandla siphakama nsizwa. So Sports Mchita, the award-winning Sports Mchita. Siqale la. Usports akayifakile iboko nemxolo. Akakuboni. This is Usizwe Sibisi. Yes, you can carry on. Sanbon. Baba Ndabe akona ukuqala ngokukhuluma ngeporn. Sengithi angibuze ngoba ikhona and isine access enkulu ku-internet. Is there mhlambe percentage ongayi advisor for umuntu obuka iporn ukuthi mhlambe ayibuke kangaka? Because guys say ayibuke porn, ngeke sishaye away from that. So manje ngokwami ngibuke ngazuthi uvela ukhulume ngaye ngazuthi nga-scrape her off nje straight. Is there a percentage you could suggest, or should we not watch porn at all? Thanks.
Okhokho bethu babelishaya ucansi without pornography. They were masters of the art. Ngoba they knew how to make love and to extend ithrust. Kwakuyinto natural in the African sexuality. But what has porn done for you? Ifike nezinto gross as psychopathic. Njengokuthi ubona umuntu wesilisa eshaya umuntu wesifazane izinqe, emkhinya, emkhwinqa ngomthondo, yonke lezo zinto lezo. So efaka nasendaweni yokukaka I mean konke lokho yabo uyabona ukuthi lezi zinto musuyilandela kahle they are beyond normalcy. Now sex is a synergistic exchange of energies. For instance, if you study ancient African sex, qale omama babeza ngaphezulu kobaba. Yeah, especially when you are penetrating a virgin, awuyi ngaphansi. Iyona virgin ezakephi ngaphezulu to allow the systematic peeling off hymen membrane. Lonke lezo imfihla nisenazo omkhulu babe ifundisa esithangamini senjobo befundisa abafana basha uma umfana esephumile emngqweleni. So kuningi okuhle ngocansi. Njengamanje mina I've treated abafana abancane abano 21, 22. The last time ibino 18 isina sexual erectile dysfunction. Ngamisa ka doctor no free flow of veins, everything is no cholesterol, awuqinise engqondweni baba. Kodwa ngithe bese ngenza investigation ngale nge-DSM, diagnostic systematic management, yangakhombisa i-disorder again. But kuthe bese ngibuka izinto adverse, it's not even drinking alcohol. Ngathola ukuthi i-porn invasive. It has destroyed certain lobes of the brain that are responsible for stimulation. And I think my next question, Bamdabe, to what you're saying, I no more when no more tokotela bazongphendula. So when umumjitaga you come across umuntu wesifazana okuthanda ukuchokwa ke nokuspenkwa senza njani? Where do we start? Because obviously we live in a society that's like that now. Uzokulimaza ngoba uzohamba etshela abantu ukuthi akawunelisanga kanti befuna ukuchelwa ngesidoda ebusweni. Yabona into njengaleyo. And abanye abaningi bethu abasaqondani nama-VDOT babantu uchaza ukuthi liphezulu. So yonke le nto siyazi. Thina sazosine esishaya nabamavosho kuze kuse. Just to add on uBabundabe and just to answer as well umbuzo wakho Sonic. Kukhona into ekuthiwa abantu abama sadomasochist. So I'm a sadist and I'm a masochist. Now, lowo chaza ukuthi they get excited if you inflict pain on them. Those are sadists. And abanye they get excited if they inflict pain on other people. Those are masochists. So if kuwuthi nama features akho kokubili, we call it sadomasochism. So ibalekile leyo nto ukuthi nayo si understand ngoba asifanani sisonke. And bakhona ngempela abantu abaphila ngaleyo ndlela angabi turned on mawungambambanga wamkinya emqaleni mbamba umkinyo uzobona uzokwenzelana engasikwetha ngisho ukusikwetha ungakangeni ngisho ukungena ngoba umkinyile. So zonke lezo zinto zibalekile because they have to do with psychology, they have to do with mental health, and they end up affecting us in terms of the relations that we are trying to build. It's a scary thought, Dr. Manje lo muntu ngizomqinya la ahambe nama marks eqinyiwe. Ahambe aye police station athi kade ngiqinya. Now angithi ke thina asikakafuni madoda ukuvuma ukuthi we are the founders and creators of transactional sex. Asifuni ukuyivuma leyo nto. I-transactional sex ithini? Lala nami ngizokunika imali or ngizokunika something in return. Now nabantu besifazane ke bahlakaniphile nabo. Ngoba kade nibahlukumeza nihlala ngabo nibaxhopha ufika ulale naye ungamniki lokho umthembise kona. Umthetho kusuyamvumela manje. Uyamvumela manje umthetho. One of my biggest frustration khona into engiye ngiyikhulume and abantu besifazane they fight a lot, they'll always fight oppositionally though ukuthi musani ukunikeza abantu besifazane imali
hlukanani. Shani izandla. Let me tell you something. Masiyachaza kubaba Mndabe, yeah. First, udokotela ukhulume nge-dark triad. Psychopath, narcissist and Machiavellians. Again, at the mental health ke. Yabona uma uzojola nomuntu wesilisa or borderline personality disorder, on a depression, on a anxiety. Akunikeza imali, he has an expectation. We expect loyalty. Ufuna financial commitment, which I would commitment because he's paying for you, you must be committed. So the moment ungasayibambi phone ekunikeza u5,000 wenwele kuzosuka umsindo. Angasangene necapha kini. So ngithi mina ukuze nginisize bantu abami nihile okwamanje ake nime ukunikeza abantu besifazana imali. Unless you Unless you are married, because umusu ushadile vele une responsibility ne obligation to financial commitment ekhaya. Then ngiya understand ke lokho. Ukuthi uzosuka intombazana enhlangane nayo manje usuyineka u3,000 sohlangana ngeweekend. Njani nje. Sinombuzo kubaba uNcanana at the back, and then we'll take ubhudila phambili and then we will carry on with the program. Sisazolvula futhi thuba lembuzo. We just take these ones for now and then we carry on. All right. Sekukuningi kodwa ke ngizoqala ngokuthi mhlambe kuma panelist ethu, how can you help umuntu wesilisa understanding ukuthi isikhathi esiphila kusona njengamanje abantu besilisa abaningi, they don't have father figures, they don't have amadoda abadodisayo, so they are raised by single parents, single mamas, but how can you help umuntu wesilisa ukuthi abe indoda? Because ngicabanga ukuthi izinto eziningi esikhulumayo sikhuluma ngezinto mhlambe esigcina sesizenza sithi amadoda wangazenzi, kanti ubaba umyeza ukhulume ngokuthi izinto eziningi eziqala ekhaya. So asinawo isetup yamakhaya ethu njengamanje, uthola ukuthi abafana abaningi bakhula nomama babo, amadoda wekho wapi kwalomfana ukhula naleyo nto, uyaqhubeka uqala impilo naye wenze zakhe. And akafuna ukutshenwa, akekho umuntu ozomtshena because umuntu obenezwi ivoice ayazi ivoice kama wakhe kuphela. So akalazi iphimbo lomuntu wesilisa, mhlawumbe uhlangana nalo nje emgwaqeni but angakwazi futhi ukuthi enze njani ngalo. Then now sesimtshena ukuthi angaphi umuntu wesifazana imali, simtshena ukuthi angabuki iporn, simtshena ukuthi yonke into esimtshena yena umuntu wesilisa ukuthi angakwenzi lokho. But ikuphi mhlambe esingakusho ukuthi abantu besilisa bangakwenza ukuze babe ngamadoda, so that bezokwazi ukuthi because ngicabanga ukuthi siqhamuka kwi side elithi umuntu wesilisa akangakwenzi lokho, umuntu wesilisa akangakwenzi lokho, while abantu besilisa bebhizi benza lezo zinto. Khona abanye nje okwazi impela ukuthi uma ezolala nomuntu wesifazane fanele acabange i-ex yakhe aye right nayo ukuze abe right la, akayibuki porn lo muntu. So uma sithi abangakwenzi lokho, ikuphi esingathi abantu besilisa bakwenze ukuze babe empowered ukuthi babe ngamadoda. Yes. Remember umuntu wesilisa nendoda are two different things, but ke ngiyochaza ngelinye langa. Yes. Siqale ngadoda. Ngizoqala nje ngizoba mfishane bese ngidedela ubaba uNdabe and ngisacela siphe nomfowethu ithuba ngoba lena baba iphathelene namadoda, kubuzwa mayelana namadoda hayi ngeimali kubuzwa mayelana namadoda. So nawe ngiyacela ukuthi usho something. Ake ngiyibeke kanjena baba, ake sibuyele emasisweni. Yazi I think siyakhohlwa thina ezabantu ukuthi
kunesizathu sokuthi indaba kukhona imgoma nembandela, kunesizathu sokuthi indaba kukhona usikompilo. You know, abantu bakithi kwaZulu sengikhuluma nje ngabantu abamnyama abayisuseli lento emafini yosikompilo. Now kunosikompilo oluyi-1 olungakwazi ukulungisa izinto eziningi kakhulu when it comes to broken families, when it comes to runaway fathers, when it comes to abandoned kids, ingane ephikwayo. I-1 nje lento abasibekela yona abantu abadala esihlulayo even khona namhlanje. So namhlanje sikhuluma iqiniso. Akumele umithise umuntu wesifazane ungamlobolanga. Yini enzima ngalokho? What is difficult about that? Ngoba ubaba uNdabe upriludile washo ukuthi yes, imali yona akavuma ukuthi uhambe uyinika noma ubani. Kodwa usho into very important. Indoda kumele iprovide. Kodwa iprovidela bani? Umndeni wayo. Wakha kanjani umndeni? Ngokwesintu wakha kanjani umndeni? Ngokushada. Na indlela wakha ngayo umndeni. Kodwa before ushade kumele wenzeni? Kumele ulobole. And before ulobole kumele wenzeni? Kumele ucele isihlobo esihle. Nakho kumele ukwenza. So le ndaba yosikompilo yayizama ukukhusela thina ezabantu besilisa ukuthi ungagcine usuba nengane engekho, you know, ngizothini ongakwazi uaccount for yona. Ongakwazi uaccount for yona. So if abantu swadodise akumele umithise umuntu wesifazane ungamlobolanga. Simple. Iqala lapho. Okunye bese singawendla la okunye sesingakhuluma ngezinye izinto ezisikhulayo ukuthi abantu babuka kanjani ezinye izinto. But masingafundisa even ingane zethu ukuthi yini usikompilo as umuntu omnyama, then singaphumela umnyango oqala lo kumele siwuvule. Ukukhuluma iqiniso. So speaking on what men should do, we're wrapping it up with Ubaba Ndabe. Bamncanan, I found a way out of this because it's been a pressing problem. But ngine resistance kuma single mothers. Athatha isikhathi to come around. And believe me, you won't believe what I'm doing. UCC, Presbyterian in Maritzburg, Church of the Holy Ghost Empangeni, Ephashefstin, I'm still negotiating nomfundisi uDinkosi. Ukuthatha obaba abangaphakathi emasontweni sibascreen sexual orientation, ability to take care of ingane ngone yakhe. Literally ungicela ubaba uNkosi ukuthi akabanikeze leli phepha baligcwalise. So ubaba to accept social fatherhood sizomvetho wisho ngokuthi asigcwalisele iphepha. It's very 20 psychological questions. So I'm appealing nakubaba uMhlongo ukuthi ake next year babuncanana ake sibe aggressive emasontweni singabe sabancenga amadoda. Let's force social fatherhood. I'll tell you something mfundisi. Uyuthola ukuthi khona lenkonzweni omunye ubaba uyazi ukuthi ilight yakhe ngiyaqotha akayideclare ekhaya uyabo ebese ba enthusiastic kwisupporteni ayifonele athi sizohamba nofana baka next door nobani sonke siyodla kanti ubhizi ukhulisa intwana yakhe. Mhlawumbe nalokho is a good thing ngisho njalo yabo, but Maritzburg is gaining traction and bayithanda land. But as I say, irresistance or single mother bayabafuna ukumbona social father bakhulume naye. I don't blame them. Yeah, enye into ozoyithola babuncanana if you start the program amanye abantu besisa baba resistance kanje in terms of maybe so investigate their sexual orientation kanti for the safety of the boys, period. And I think sithinta ngombuzo kabhuti with the absent fathers and not the present fathers, but some of us grew up in setups ubaba ukhona, but he's a very dismissive person and also asikwazi ukukhuluma ngezinto ezithizeni. So to that too. So as a father, a modern day father, what are the elements I should look into? Ngingathi ngiyaprovide kuphela,
ingane imiqhamuka ngithi hey awungeke wena, like what is a modern day father now? Fatherhood is a learned experience. Ukuba ubaba into ifunda kubaba wakho. Yeah. If your father is messed up, 70% chances of that you're going to be messed up. So therefore, ingane incane ayino 10, 11, no, angithi 13, 12. Dokotela ezifika zinama issues are strange kabi. Ane onset ya mental health disorder. But lento futhi imimika ukuthi abantu abadala akubona abantu abadala kahle hle kusuke kuyi early onset of emotional disorder. Unfortunately ke thina senze nje vele sibulala imbuzi simfaka iphanda simenza yonke into, kanti umfana is yearning for affiliation, emotional identity, the love of the father, and to be touched by a man. Simple, that he'll call father, but abe consistent, abe reliable, and emotionally available for the boy. Ngaso sonke isikhathi kwazi kum-accessa. So ke kubukhuni ukwenza father selection, Sonic. You need to get not relevant father, but dutiful fathers. Dutiful fathers. So we'll take one more question from Hizi, and then we'll just imbuzo singayivali. We are going to go through them later on. Hizi, one quick question, please. Bamdawe, I wanted to ask ukuthi, what is ukudonswa ngekhala in a relationship that is deemed as a healthy relationship? Iyiphi system or measuring tape that is used to measure ukuthi engazi usudonswa ngekhala in a relationship? Udokotela also spoke about intimacy, holding hands and showing intimacy and the affection to your partner even publicly. There's also the connotation around that, when you do such things, you are showing signs of being a weak man, which can also borderline being a metrosexual, which is a term that you also discussed earlier on in the segment. Those are my questions. Thank you. Umuntu esifazane engakulaleli, egridicule, name calling, not wanting to share anything with you, sexual, emotional withdrawal. And two, which is characterized by disrespect. Uzithole usu attenuate, usu wehlela ngezansi, usu wenza into ayifuna, then usu under the leash. We are controlling umuntu esifazane. And that is sad because that can internally drive the anger ongayiboni ngaphandle. Okungathi later on umusu ufuna ukudlubulindela into this emotional prison, ubusumbeka isandla. So kuqala lapho ukudonswa ngekhala. Now bese kuba khona a man without an emotional leader structure. Ila madoda who have been overmothered ngenxa ukuthi ubaba wayengekho ukuba khona. So when they come across a woman, there is a subconscious expectation of wanting to be led and to be controlled by a woman. But again, they need to donswa ngekhala, but if I didn't understand, there was no male balance around him. Okubuhlungu ilaba abafike bashawa amakhosikazi azambeke kwi-position where he's less of a man that is supposed to be. As for metrosexual men, I've got no respect for such guys. But African structure, Ufuti perfume, it does not make you a good man. But irresponsibility to your mankind, to your spirituality, to your personal space, to your emotional, psychological, and African identity, that's what makes a wholesome man. I think before we take a 5 minutes break, ngicela sithathe umbuzo wamhlongo quickly because now bephakamisile angazakhohle uba umbuzo wakhe. Thank you very much, Logish. Thank you very much, Kwikakasi. Mhlampe mine is more of a bit of a personal question. I am very much involved in structures, leadership positions. Now and again, we accumulate thinking as abantu. Now, as someone that is exposed to thinking as about and respond to issues of youth development, now and again, because in that segment, in that midst, iphindela mhlambe ogenza ngayo mhlambe in our own space sikwazi ukuthi sibe vulnerable because you tend to respond to issues mhlambe now and again but ugcina usuyikhohlwa ngiyabonga kakhulu. Good question.
critical, I suggest vertical leadership. Be careful of horizontal leadership. It's too authoritarian and is under stress. Whereas the vertical leadership, you first care for yourself. Ngoba now you don't want to give people a broken piece of yourself. So uzobuya futhi nawe uyofuna counseling so that you don't drown in other people's trauma and problems. Once you do that, simple steps of a vertical leadership, you are healed so that you can heal others. You take care of yourself so that other people can learn from you to take care of yourself. And lastly, you give priority to your family, because a structured family gives you a good reason to go and help other people. Well said.